usubeke eceleni imali ezigidi ezi-15 zamarandi ukuqinisa ezokuphepha ukuze kuvikeleke sonke inkontileka. I-12 imikhakha yemisebenzi ebhekene nalenkinga. Akacacike ukuthi ingabe lolu hlobo lobugebengu lwenziwa yiqembu lezigilamkhuba yini elizenza amalungu omphakathi efuna imisebenzi noma izindawo bese ifuna ukugwazela ngamaphesenti angama-30 enani laleyo ndawo. We are not taking it lightly as a city, and the mayor has given clear instructions on the matter that we must take it head on, and we have no room whatsoever for any acts of criminality within our city. Ezinkulungwane ezisihlanu kunoma ngabe ubani ongaba nolwazi olungaholela ekuboshweni kwabenzi bobubi. Zibalelwa ezinkulungwane ezingama-21 izindlu ezingase zigcine zingafinyelelile kubanikazi abafanele njengoba kwakhiwa kwazo sekubambezelekile izinyanga njengoba osonkontileka beshiya umsebenzi ngenxa yodlame. Delft project on its own, if that project does not go on with, it's a R500 million project. Mitchell's Plain, it's 140 million rand project. Salori's Pass on its own, it's about 101 million rand project. So it's almost a billion rand that would be affected. Uhlelo lwezindlu kuphela kodwa nokunye ukuthuthukiswa kwezingqalasizinda okufana namanzi kanye nezinhlanzeko. Uma losucela amaphoyisa kuba alekelele ukuze uphelenya lomkhuba. Through the intelligence of South African Police Service, we're hoping the NPA as well, hence we have called on them to come to assist us so that we can be able to prosecute these people much quicker. Noma ngabe ubani ongaba nolwazi ucela kuba ashayele le nombolo ethi 0800 11 0077.